Okay, camera roll and action. Hello, Dumelang sanibonani igama lami ngubheka uPrince uBK wakamchunu uyangazi emsakazweni ukhozi FM uhlelo itende lomcimbi njalo nje kusola ngo5 kuya ku9 o'clock kodwa ngo5 kuya ku6 uyosiphethe noma kanjani esicatha meya sithi cothoza mfana suka madoda mekushawa 6 o'clock base sihosha imfe thethele noma kanjani ithimba lezindaba bezositshela ukuthi kwenzakalani ezweni sakhile bathi indaba zangempela sonto kanti mekushawa 7 o'clock sesibuya ngamandla noma kanjani siphethe indaba ezithinta amaNazaretha abantu abathanda ukwazi kabanzi ngobuNazaretha bheka nje isuke ikhona inkonzo ngo10 past 7 o'clock kanti ngo7:30 suka sekhona udokotela uDr Ngogi Mahaye esimazi kakhulu lapha ke kwezemfundo suela lapha ke ebiza imali esikoleni ugcina sewuprincipal evela ngaye amagalelo akhe wona amsondeze kwidepartment wagcina esewumqondisi lapha ofisini lomphathiswa wezemfundo khona la kwaZulu Natal usonto lapha ke enkandla njengoba vele ilunga lebandla amaNazaretha isonto isekuhlonipheni sikhuluma naye namhlanje sibheka isihloko esithi imNazaretha nemNazaretha kungani amaNazaretha uma esontweni agqoke ingubo emhlophe dokotela asikubingelele sikhonke siyakubingelela amacingwane nabalaleli bokhozi FM abagcwele umhlaba wonke eyakhulaza amaNazaretha asemagumbeni amanomhlaba dokotela sikhuluma indaba ukuthi la sizothi khale sothi gabi kumlaleli kusasa mesikhuluma ngohlelo itende lomcimbi ingosi la sile khona ihlabelelo zamaNazaretha siphethe ihloko esikhulu ngendlela esimanga asiphethe ihloko esikhulu kusasa kudileka umthangala ngoba sithi amaNazaretha neminazaretha ngakho ke abalaleli siyabanxenxa ukuba balalele uhlelo lakusasa ngoba sizobe sichaze ukuthi iminazaretha umqalo wendlela ubaba omkhulu afika naye ubamaNazaretha ayembathe sengapha kwethuna kanti ingubo embathwa ngale kwethuna abanye ke lengubo bayithola ukuyembatha ngoba nakho sebehambile emhlabeni kuyofuna ukhelika kodwa uShembe yena usembathisa wona lengubo sisaphila lapha sizozwa ukuthi ke uyithatha phi lempico badala umqalo wendlela hayi ingubo emhlophe esetshenzelwa usesemhlabeni isho ukuthini ithini imbhalo ngoba sibheka iBhayibheli sibheke wonke amasources siwavakashele ngokubheka kumbe ngokuqondisisa nangokuhlolisisa ukuthi izinto ezenziwe uShembe ngabe ngempela bayithatha phi ziyavela ke mawuhlola impalo nengubo emhlophe sebesikhuluma kabanzi ngayo uhlelo itende lomcimbi ingosi izihlabelelo zamaNazaretha ungalenza iphutha kusasa noma kanjani uBK lo udokotela iyona ingubo emhlophe lena ezosikhuluma ngawo kusasa sithi impanga ukulala ngomkhono nayi ingcabha yikwena mlaleli injalo iyo siyabona amen